Ngiyabingelela ekseni egameni elihle lomfelo wethu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu nangalolu suku lockdown unumber 1. Siyamdumisa uJesu ake sikhuleke. Baba wethu ongcwele ngegama lika Jesu waseNazaretha, sondela kuwe nanti izwi lakhe eliphilileyo elidalayo, izwi lakhe elivusa abafile, izwi lakhe elichitha impi yobumnyama. Ligcobe moya ngcwele ukhulume ngalo ngoKristu omgcobileyo. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ekseni. Ngiyathanda ukubingelela futhi kubantwana bakaNkulunkulu bonke abakwazi ukulalela bezwe izwi lenkosi. Umoya ngcwele ubekile namhlanje enhlizweni yami ukuthi ngithinte kancane ngomoya oyingcwele qobo lwakhe. Ngoba i-subject lena ongeke ukwazi ukuyiqeda nge-hour noma ngo-30 minutes. Kakhulukazi izwi lenkosi lonke libhalwe ngomoya oyingcwele. Lithi iBhayibheli abaprofeti babeholwa ngumoya kaNkulunkulu beloba izwi lenkosi. Ngakho ke akuyona into ongayiqeda ukhulume ngaye umoya oyingcwele kuphele ngesikhathi lesi sizoqeda ngaso. Kodwa ngiyafisa ukuthi ngikudlulise kakhulu ukugcizelela ngokweBhayibheli. Uma ufunda incwadi yabaseRoma chapter 8 ngithi verse 9 liyagcizelela ukuthi thina sikuye umoya. Lithi iBhayibheli uma umuntu engenaye umoya kaKristu lowo akusiye owakhe. Ngenye indlela into eku-identifya noJesu eyenza ubalwe kanye noKristu ubalwe namakholwa ukuthi udinga ube nomoya kaNkulunkulu phakathi kwakho, umoya oyingcwele. Kukhona amanye amazwi akhulunywa uJesu uma esezohamba uthi kubafundi bakhe, ningibonile ngenza izimangaliso, although ungeke ulithole lelizwi ngalendlela engisho ngayo. Ungibonile ngenza izimangaliso, ungibonile ngivusa abafile, ungibonile ngithulisa isivunguvungu olwandle. Uthi kodwa lokho akusho ukuthi hambani niyoshumayela. Uthi ke hlalani emzini nize nembathiswe amandla. Uma esefikile kini noma phezukwenu umoya oyingcwele nizoqala lapho nibe ngofakazi bami. Umoya kaNkulunkulu ubekile phakathi kwami ukuthi ngithinte nje leyo ndaba, ngoba uma abantu bezophila impilo yokunqoba, abantu bezophila impilo yokungaguli, abantu bezophila impilo yokungaphili ezonweni, abantu bezophila impilo yokungesabi, badinga kuba abantu abagcwalisiwe ngomoya oyingcwele. Elinye izwi lenkosi lithi anamukeliswanga umoya ubugwala noma ubugqila ukuba nibuye nesabe, kodwa ninikwe umoya wamandla nomoya wokuzithiba, self control. Ngenye indlela uma umuntu ezophila udinga umoya kaNkulunkulu phakathi kwakhe. Ngiyafisa ke ukuthi sifunde ezwini lenkosi ivangeli ngokuloba kaJohane incwadi yokuqala. Ngiyacabanga ukuthi inkosi izongilekelela ngikwazi ukudlulisa lokho uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami, and ngijabule, ngithokozile, hayi nje ngokuthi ngithola ilungelo lokuma ngikhulume, kodwa ngithokozile ngokuthi nginokuthula phakathi kwami. Kukhona into engingayazi uNkulunkulu angenzele yona kule minyaka nje ngiphila kuyo, yokuthi ngizwele ukuthi nginokuthula noNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi kugcwaliseka lezi labaseRoma chapter 5 elithi ngakho lokhu sesilungisisiwe ngokukholwa sinokuthula noNkulunkulu ngenkosi yethu uJesu Kristu. Nginokuthula emhlabeni, ngihamba ngikhululekile, ngihamba ngingesabi, ngihamba ngingenalo uvalo.
ngihamba nginesibindi inkosi enginike sona ngenxa kaMoya Ingcwele ohlala phakathi kwami. Ngiyafisa futhi ukuthi ngingakalifundi nje izwi lenkosi ngichaze lokhu ukuthi njengoba ngiphila ngineminyaka ewu46 ngaqala ukukholwa. Angiyena umuntu oyisikhondla khondla noma umuntu ostrong, kodwa imfihlakalo ikumoya kaNkulunkulu ohlala phakathi kwami. Ngokwemvelo ngumuntu obuthakathaka, ngumuntu ongenamandla, ngumuntu onqotshwayo, ngumuntu weak, kodwa imfihlakalo ukuthi mhla ngibhabhadiswa ngomoya oyingcwele kaNkulunkulu. Indaba yaqala lapho ukuthi sengimamukelile uJesu. Okwesibili ngangena emanzini amaningi ngabhabhadiswa njengalokhu kwabhabhadisa uJesu. Ngase ngigcwaliswa ngomoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele. Kwase kwenzeka inhlekeleleke empilweni yami. Impilo yami ayibangisafana nakuqala. Izinto ezazingehlula ngingakagcwaliswa ngomoya oyingcwele azifanga zona, ziyaphila. Nemicabango efikayo ewudoti ayiphelanga, kodwa imfihlakalo ukuthi kukhona umuntu engamnika ilungelo empilweni yami, umoya oyingcwele, ukuthi abuse kulomzimba ube ithempeli lakhe njengokusho izwi lenkosi. Anazi yini ukuthi imizimba iyithempeli likamoya kaNkulunkulu ohlala kini na? So uma sengimdedelile umoya oyingcwele wabusa, zonke izinto ezifikayo ezazinqoba zingehlula izona ezehlulwayo, izona ezinqotshwayo, zinqotshwa ubukhona bukamoya kaNkulunkulu emzimbeni wami. Mina engangihlale ngibalekela uSathane, ngitshela abantu ngithi uSathane unamandla, uSathane emkhulu. Uma sekufika umoya kaNkulunkulu empilweni yami, ngakhuluma ilanguage ephambene, ngatshela abantu ukuthi angimesabi uSathane. uSathane akasenamandla kulomzimba, hayi ngoba uSathane esaba umadlala, kodwa uSathane wesaba indoda engiyinika ilungelo lokubusa empilweni yami, umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele utisha, uJesu ukhulumile ngaye wathi uma sefikile yena uyakunifundisa ukugcina konke, antshele nezinto ke mina Jesu engingakwazanga ukunitshela zona. Ngiyaqinisa ukuthi namhlanje ngizofunda nje izwi lenkosi la encwadini kaJohn chapter 1. Ngiyathanda ukuthi nisilifunde, ngizoliqala phezulu ngifunda lona, kodwa ngifisa ukuthi ngifinyelele la lithi khona iBhayibheli uyokwaziwa kanjani uJesu. Ngiyathanda ukuthi ngifunde ukuqala verse 1. Eqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi waye kuNkulunkulu, ulizwi waye nguNkulunkulu, yena lowo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. Konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Ukuphila kwakukuye, ukuphila kwakungukukhanya kwabantu, ukukhanya kukhanyisa ebumnyameni, kepha ubumnyama abukwamukelanga. Right, lana siyathola kancane ukuthi ukuphila kwakukuye, kukhulunywa ngoJesu. Ukuphila kwakungukukhanya kwabantu, ukukhanya okukhanyisa ebumnyameni. Bese ligcizelela ukuthi kodwa ubumnyama abukwamukelanga ukukhanya.
Uma ufunda ke le ndaba uqhubeka nayo, lichaza ngoJohani efika lithi weza ezofakaza ngakho ukukhanya, uverse 7, ukuze bonke bakholwe ngokukhanya okwakuza kukhulunywa ngoJesu. Bese kugcizelela ukuthi uJohani yena wayengesikona ukukhanya, kepha wayefakaza ngakho. Lithi ke iBhayibheli ukukhanya okuqinisileyo, okukhanyisa wonke umuntu okwasekuza ezweni. Lana ngisathinta kancane, angekafiki kuleli point umoya ingcwele alibekile enhlizweni yami ukuthi uJesu ungukukhanya, and lokukhanya kukhanyisa wonke umuntu. In other words, umuntu engakahlangani nelahle lasezulwini, umuntu ongumoya oyingcwele, lo muntu uhamba esesebumnyameni, yonke into yakhe imnyama, izenzo zakhe zimnyama, impilo yakhe imnyama. Lize lithi iBhayibheli akazi noma ekhubeka ukuthi ukhubeka ngani, ngoba uyaphuphutheka, ufana nomuntu oyimpumputhe, ngoba ukukhanya akungenanga phakathi kwakhe. Bese liqhubeka izwi lenkosi lithi ke wayesenza ke ezweni, kodwa izwe alimamukelanga. Kodwa ke bonke abamamukela kukhulunywa ngoJesu, labo lithi iBhayibheli banikwa ilungelo lokuthi babe ngabantwana bakaNkulunkulu, noma lithi baphiwa amandla okuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngenye indlela ukuzalwa kwasezulwini akufani ncamashi nokuzalwa kwengane. Uma kuzalwa ingane ivele iphume iperfect, iphelele umizalo. Kodwa lokho kwasezulwini lithi iBhayibheli we are given power to become, not to be. In other words, wena unikwa ilungelo, lawo mandla onikwe wona usebenzisa wona akudrive uzukwazi ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu opheleleyo. Abantu abaningi babenza imistake, bathi ngoba ngimamukela uJesu I'm already a child of God. Ngiyafisa ukuchaza ukuthi ngokweBhayibheli lithi unikwe ipower to become. Ngenye indlela uzosebenzisa lamandla kuwe akwenze uqualifye ukuthi ube umntwana kaNkulunkulu. Futhi ungawasebenzisi the very same power owanikiwe, awukwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu. Ulizwile izwi lifana nezwi eliwe endleleni, lathathwa zinyoni zalidla, alina effect, alisebenzi kuwe. Ulizwile izwi lifana nezwi elifike lavelela mila edwaleni, uma ngabe lifuna ukutshala impande akwenzeki. Uma uhlangana nenkinga uyayeka ukuba umntwana kaNkulunkulu, kodwa imbewu ibiwile. Ulizwile izwi lithi izwi lenkosi, usulizwile wafana nesithombo esitshalwe la kunameva khona. Uma siminyanisa ameva lithi iBhayibheli siyayeka singatheli. Ngenye indlela uma lifika lelizwi, that is why lithi iBhayibheli unikwe amandla okuba ube. Liyafika lona imbewu imile, uthola ukuthi izinto zasemhlabeni ziyakuminyanisa, zenza izwi likuchoke. Lezinto zikuchoke izwi lingakwazi ukuthela izithelo. So awukwazi ukuba umntwana kaNkulunkulu izithelo zingekho. Ingakho ke izwi lenkosi lisebenzisa lendlela ukuthi we are given power to become, or authority to become.
akuvele ube. Kusho ukuthi kukhona izinto ezibalulekile. That is why umoya engcwele bekile ukuthi uma ungenaye umoya kaKristu awusiye owakhe. Ngiyafisa ke la ukufunda verse 15. uJohane wafakaza ngaye wamemeza wathi nguye lo ebengisho ngaye ukuthi lo ozayo emva kwami uvelile ngaphambi kwami ngokuba wayekhona kuqala kunami. Ngokuba ekugcwaleni kwakhe samukele sonke umusa phezu komusa. Ekugcwaleni kwakhe uJesu samukele sonke umusa phezu komusa. Kusho ukuthi sithola umusa wokusindiswa siqhubeke siye komunye umusa okukhula enkosini sihambe sigcwalisiwe ngamandla kamoya oyingcwele. Uma eqhubeka uJohane uyayibeka le ndaba mabembuza ukuthi wena unguye na, uthi uJohane no angisiye, angiyena nakancane uMesiya, angisikona mina ukukhanya kodwa ngimemezela ngakho. Bambuza ukuthi ngomunye wabaprofeti uyalandula nalapho, bathi pho ungubani? Uthi mina ngingulizwi omemezayo ehlane njengokusho kaIsaya ethi lungisani indlela yenkosi. Pho umaze kanjani uJesu na? Uthi ke kuverse 26, mina ngibhabhadisa ngamanzi, umi phakathi kwenu eningamaziyo yena ozayo emva kwami, omchilo wesicathulo sakhe ngingafanele ukuthukulula. 29, ngangomusa wabona uJesu eza kuye, wathi bheka iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe. Nguye ebengisho ngaye ngithi emva kwami kuza umuntu owavela ngaphambi kwami ngokuba wayekhona kuqala kunami, nami bengingamazi, kodwa ukuze abonakaliswe kuIsrayeli ngalokho ngizile ngibhabhadisa ngamanzi. Uverse 32 umoya engcwele abawubekile enhlizweni yami. uJohane wafakaza wathi ngibonile umoya ehla ezulwini njengejuba wahlala phezu kwakhe, nami bengingamazi, kodwa owangithuma ukubhabhadisa ngamanzi wathi kimi, lowo oyakubona umoya ehlala phezu kwakhe nguyena obhabhadisa ngomoya ongcwele. Mina ngimbonile ngifakaza ukuthi lo uyindodana kaNkulunkulu. uJesu noma wayeyindodana kaNkulunkulu wadinga umoya oyingcwele ehlele phezu kwakhe. Uma ebhabhadiswa uJohane emfuleni iJordani, lithi izwi lenkosi, kwehla umoya oyingcwele eyisimo sejuba wahlala phezu kukaJesu. Kwezwakala izwi for the first time uJesu afika emhlabeni lithi, lo uyindodana yami engithokozile ngayo,
izweni. Imfihlakalo yokukholwa ayimi ngezikhwepha zomuntu, ayimi ngokuhlakanipha kwabantu, intellect. Ukukholwa kuma ngamandla kamoya oyingcwele. Ingakho kulesi sikhathi esiphila kuso uthola bebaningi abantu abashumayelayo izwi lenkosi, kodwa as long bengambathisiwe amandla kaNkulunkulu, impilo yabo isebumnyameni. Njengoba sifunda ngale lithi iBhayibheli, uma kuza ukukhanya ubumnyama akukwamukelanga ukukhanya. Abantu uma bezophila impilo yobungcwele badinga umoya oyingcwele ahlale phezu kwabo, ngoba umoya oyingcwele oveza impilo, oveza izithelo zikamoya. Akekho umuntu ngokwakhe ongathela izithelo eziright, no matter uthanda kangakanani noma ngazimisela kangakanani, kodwa uma umoya kaNkulunkulu engahlali kuye, leyo mpilo yalowo muntu imess, impilo eyonakele, impilo engenako ukuthula kwakuyena, impilo angajabuli ngaye qobo lwakhe. Yena uqoba eza ukuthi angijabulile. Kade ngibuka kulesi sikhathi ngibona omunye umuntu oyethathwa njengesigwili. Alaba bantu abahlonishwayo kuthiwa banemali, ehlonishwa, esebenzisa izikimu lezi eseyiqeda abantu, ama-pyramid schemes. Lawa abantu abazama ukuthi abantu bazo-investa kubo, bafake kubo imali, bona bazobanika inzalo engcono. Ngibuka lo muntu nendlela ayiphila ngayo, kodwa at the end ukuba greedy kwakhe, ukuba nomhobholo, ukulangazelela izinto lezi ezidlulayo, wagcina esethathe impilo yakhe ngokuyidubula, ukuthi unayo imali kodwa imali engamniki ukuthula. Uma sehlangana nenkinga, into ayenza ukuthatha isibhamu asibhekise kuye ayibulala, ngoba impilo yakhe isebumnyameni. Abantu abaningi bakulangazelela namanje ukuba nemali, futhi iBhayibheli ligcizelele lathi ngeke ukhonze uNkulunkulu nemali, lithe nomamona, ngoba iyona nto kuphela ebulela abantu. Angazi ukuthi umoya engcwele angasebenza kanjani sikwazi ukuthi sibe ilento eshiwo izwi lenkosi. Khona amazwi akhulunywa umpostoli Pawula athi ukuphila kwami angikushaya into yalutho ukuthi kube yigugu kimi, kuphela ukuphelelisa inkonzo uNkulunkulu ayibekile kimi ukuthi ngifeze icebo lakhe lokushumayela. Into edinga sifinyelele kuyo ukuthi umoya engcwele ahlale kithi, asifundise ukuthi ngaphandle kwakhe asilutho. Iphele lento yokufuna ukuthi sivele, ngoba iyona nto ekhubaza abantu, ukufuna ukuvela. Lithi iBhayibheli amazwi noma amehlo azidlayo, abantu abane-pride, abantu abakhukhumele, and uzama ukuvela kubantu umuhle kwenziwa inyama, isithelo seflesh, akuyona indaba kamoya engcwele. Kodwa uma esefikileni umoya engcwele, lithi iBhayibheli uyakulekelela, akwazi ukuhlala kuwe, akufundise ukungabi lutho. And uma uvumile ukuhamba nomoya engcwele, impilo yakhe ihlala ine-joy noma uyalingwa. Noma ngabe uhlangana nani uyathokoza. Khona amazwi ayesejwayele ukuwafunda
encwadini kaGenesis akhuluma ngendaba kaJosefa elithi iBhayibheli wayebe nenhlanhla yokuthi ahlalwe umoya kaNkulunkulu phakathi kwakhe. Umoya kaNkulunkulu umehlezi kuye aveze izimo ezizokwenzeka. Uxoxa nabafowabo uthi babonile bekhuleka kuye. Uxoxa nabazali bakhe ebatshela ukuthi hayibo ngibona inkanyezi nelanga, ngibone inyanga nelanga nenkanyezi ezu11 kungikhothamela. Bakutolika abazali bathi ushothina nabafowenu. Ngibonile ithungo echaza zonke izinto uNkulunkulu azenzayo enomoya kaNkulunkulu phakathi kwakhe. Lokho kwamenza wazondeka, kwamenza wangathandeka, kwamenza waba yisitha sabafowabo engabenzanga lutho ngenxa yokuthi uhleziwe umoya kaNkulunkulu phezukwakhe. Abantu abaningi baba nenkinga ukuthi uma sebehlangane noJesu bahlangana nomoya ingcwele bese befuna ukuthandwa abantu. Noma abantu bangekuthande kodwa uma uthandeke ezulwini uright. Noma abantu bengencome ngoba ayikho into ebuhlungu njena lento esiyiphila emhlabeni. Abantu befuna approval of other people ukuthi babancome basho ukuthi wenza kahle uma bengakuncomi abantu ubona ukuthi kusho ukuthi usendaweni wrong kanti kwenziwa ukuthi uhleziwa amandla kaNkulunkulu phezukwakho. Ngi-experienceile leyo mpilo in life la ngithola khona ukuthi umoya ingcwele ungiphambanisa nendlela abantu abaphila ngayo. Ingenza ngibe yisitha, ingenza kube ngathi ngizenza ngcono. Ngenze ngikhumbule omunye umfundisi owazi wangitshela, ngibuza kuyena ukuthi kodwa pastor yini ngobe ngikwethemba ngicabanga ukuthi nawe uminathi ngendlela efana nayo. Wathi kimi ukuthi ustrict kakhulu madlala. Ileyo nto yakhe ustrict wena madlala. Ngithi mina angikho strict. Izwi lenkosi elistrict. Uma lishinto mina ngibamba lona njengokusho kwalo. Akudingi ngidayise ngokukhanya inkosi enginike kona ukuze ngamukelwa abantu. Kungisizile ukuthi kule minyaka ewu46 ngikholwa ngingaphili emanyaleni, ngingaphili ezonweni, ngingenzi izinto ezizocima umoya ingcwele phakathi kwami. Ngoba uma ngilahlekelana nomoya ingcwele ngobe sengibuyela ebumnyameni engakhishwa kubo ngesikhathi uJesu ezambula empilweni yami, engigcwalisa ngamandla kamoya ingcwele, enza impilo yami iyeke ukukhanukela izwe, iyeke ukuthanda izinto zezwe, iyeke ukuthanda izinto ebengiyithanda zamagugu empilweni yami. Enye into engangiyikhonzile uJesu engakafiki ilento okuthiwa igambling. Although kwangabi khona lento zokhasino kodwa ngangikuthanda ukugembula kuyimpilo yami ngoba ngithi kukunika imali. Kodwa ngiye ngikhumbula ukuthi uma sengiyinikele kuJesu iyona nto yake yathi ukusalela ngaqhubeka ngayenza igambling kodwa kuyile yamahashi ukuthi ngofakela amahashi ngibona ihashi elizokwina. Kwesinye isikhathi ngithola ukuthi leli ngilifakelile lona elibamba ibreak elisele. Kodwa ngelinye ilanga ke ngawafakela amahashi lawo ngenhlanhla zangena inamba engiyifakele. Kwakufanele ngiyohola noma imali yayingeningi. Manje uma ngihamba endleleni nginethikithi elisephaketheni lami elaziwa yimina ngedwa, ngangenayo futhi nemali ngoba yayiphelela khona kwigambling. Nginale mali nje kuphela engizoyithola uma sengihambile ngawohola lapho la ngangifayile khona amahashi. Manje ke endleleni ngihamba
umoya oyingcwele owayesephakathi kwami ngangalaziki izwi lenkosi ngokuphelele kodwa umoya oyingcwele ophakathi kwami ukhuluma nami endleleni uthi kimi bongani leli thikithi leli elisephaketheni lakho likhipha ulidabule ngake ngazungeza lapho ngicabanga ukuthi ubani lona ongaziyo ngibiza ngegama ngathola ukuthi ngingedwa okhalweni la ngangihamba khona ngase ngifaka isandla ephaketheni ngikhipha ithikithi elalaziwa yimina ngedwa ngalikhebhula kanti indlela umoya ingcwele angihlukanisa nayo nemkhuba yogembula kusukela ngalelo langa angiphindanga ngagembula umoya ogembula wachithwa ngangekalazi nalelizwe li-Isaiah chapter 30 elikhulumayo kusukela kuverse 19 likhuluma ngokuthi utisha wakho akasayi kuzifihla noma ke libe ukuthi abafundisi bakho teachers abasakuyifihla lithi amehlo akho ayakumbona bese liqhubeka lithi uyakulizwa izwi lakhe likhuluma emva kwakho lelizwi lithi kuwe nansi indlela omele ukuhamba ngayo uma wena ufuna ukuphambuka uye ngakwesokhohlo noma ngakwesokunene lelizwi liyakhuluma umoya ingcwele uma efikile kuwe utisha uyakhuluma uyakufundisa indlela omele uhambe ngayo uJosefa uma esethengisiwe abafowabo bemdayisile siyesizwe nje izwi lenkosi likhuluma lithi noma wayesethengisiwe lithi kodwa uNkulunkulu wayenaye ngomoya oyingcwele ohlala phakathi komuntu wayenaye eselapho emzini kaPotifa owayinduna yenkosi yaseGibhithe elithi iBhayibheli yonke into ayithinta ngenxa yokuthi unomoya kaNkulunkulu yayiba nesibusiso uNkulunkulu enza zonke izinto ngoJosefa lithi iBhayibheli uma sekufika isikhathi lapho umkaPotifa emncenga uJosefa ethi lala nami uJosefa enqaba wayesizwa yilo uNkulunkulu ayehlala phakathi kwakhe umoya ingcwele uma ehlala kuwe uyakulekelela noma isono sifika kodwa wena ungavumi ukusenza hayi ngamandla akho ngamandla kamoya ingcwele ohlezi phezulu kwakho liyaqhubeka izwi lenkosi lithi uJosefa wayeseyovalelwe ejele ngesona angasenzanga lithi ke kodwa lapha ejele umoya kaNkulunkulu umoya oyingcwele wayengadedanga kuye ehlezi naye ejele nakhona wathola ipromotion wagcina kuyena umuntu oseduze kwabantu abaphethe ngoba umoya kaNkulunkulu okuwe uyakuphakamisa wenza uphakame ngaphezulu kwezitha zakho njalo umuphili unomoya kaNkulunkulu khona lelizwi ngiqonda iZaga chapter 16 verse 7 elithi lapho izindlela zomuntu zimthokozisa uJehova wenza nezitha zakhe zihlalisane kahle naye yonke into ebixakile ungakholwa uma sewufinyelele la unomoya kaNkulunkulu khona indlela zakho zimthokozisa uNkulunkulu uhlalisana kahle nezitha zakho umoya oyingcwele kuyena owenza ukwazi ukunqoba
izitha, ukwazi ukuthanda la kufanele ngabe uyazonda khona, ukwazi ukuthethelela la kufanele ngabe khona ubamba amagqubu awuthetheleli, ukwazi ukubheka kade uma kukhona into ohlangabezana nayo, ukwazi ukubekezela. Umoya oyingcwele nezithelo zikamoya. Kodwa uma umuntu engenaye umoya kaNkulunkulu uyindlavini, umuntu ohlala egcwele impi, umuntu ohlala egcwele ulaka, umuntu ohlala egcwele inzondo, umuntu ongenazo izinto ezitholakala kuKristu. Uthi kuJohane uma ekhuluma, uthi mina bengingamazi, kodwa yinye into engayitshelwa ukuthi lowo umoya oyingcwele oyokwehlela phezu kwakhe nguye. Manje uyaqinisa ngoJesu, uthi uyindodana kaNkulunkulu, uthi ngoba ubona umoya oyingcwele ehlela phezu kwakhe. Akubona-ke bonke abantu abathi uma behlela umoya oyingcwele kubonakala isimo sejuba, kodwa uNkulunkulu wayefakazela uJohane njengoba wemthumile wamtshela lokho. Kodwa kubalulekile ukuthi ikholwa nekholwa lihambe lembethe umoya oyingcwele ligcwalisiwe ngaye, lihambe lembethe amandla. Ngikusho lokhu not ngoba ngiboasta ukuthi for 45 years angibahamba odokotela, angizihambi inyanga, angibahamba bathandazi, ngilo ngahlangana nomoya oyingcwele ngoba wenza ngihlalisane kahle nezinto eziyizitha zami. Abanye bangibuza ukuthi wena Madlala akwenzeki yini uphathwe ikhanda, udinga ama-disprin, udinga ngabe uyahamba uya kodokotela. Cha, ikhanda like lifike njengoba lifikela bonke abantu, kodwa kusathi lifika kumuntu onika umzimba wakhe umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele angikhumbuze ngezwi lakhe ukuthi nginamandla phezu kokugula okungihlaselayo. Ngibeka isandla sami noma umunwe wami la ngizwa khona ubuhlungu, ngibiza igama likaJesu kunyamalale same time. Kwesinye isikhathi ngizwa ipain esifubeni, ngizwe kulesikhathi secorona abantu bonke bakhala ngokuthi bezwe izinto la esifubeni, bezwe kukhona izinto. Igama likaJesu nomoya oyingcwele ohlala kuwe yikona kuyikhambi lokwelapha, lokukhulula esimeni ohlangabezana naso. Kuphela gcina ubudlelwane bakho nomoya oyingcwele bu-right, ngoba amabandleni amaningi benza imistake abantu. Bamkhipha ngesango umoya oyingcwele ngenxa yemkhuba abayenzayo, bafaka ngaphakathi izinto umoya oyingcwele angajabuli ngazo, bese ke thatha amasaka akhe umoya oyingcwele ahambe abashiye nempilo yabo bengenaNkulunkulu. Ngoba umoya oyingcwele engekho, la engekho khona umoya oyingcwele kusemathuneni, kufiwe. Abantu kugcwala ukonakala, abantu kugcwala izono, abantu kugcwala imkhuba ongakazi uyibone. Yiko lokho kwenza uthole emabandleni, uthole ukuthi umuntu ohamba phambili omfundisi uyena uSathane asebenza ngaye ukukhubaza bonke abantu abazofuna ukukholwa. Umoya kaNkulunkulu akekho. No matter how gifted he may be, uthola ukuthi unezipho ezinhle, abe nezinto zonke ongayilangazelela noma eshumayela kuyezwakala, kodwa umoya oyingcwele umnikazi webandla engekho, uthola kulelo bandla kwenziwa amanyalo ongakazi wabona emhlabeni. Uthola ingane zonke ikhala isililo, zikhala ngaye umfundisi lo ohamba phambili.
futhi ke kulesi sikhathi bonke sebe founding director, bonke abantu basenzela izinto zabo, benzela khona ukuthi bezoyihlalela kahle bumnyameni ababukhethile, ngoba uJesu ngukukhanya. Uma efikile yena kuyakhanya. Ngize ngiyithanda incwadi kaIsaya yona le chapter 30 elithi iBhayibheli uma uNkulunkulu enza ukubuyisana, enza inkonzo yokuphilisa, ukuthi indlela abantu abebashaye ngayo, lithi iBhayibheli uNkulunkulu eseyishintsha, lithi izwi lenkosi ukukhanya kwenyanga kofana nokukhanya kwelanga. Bese liqhubeka lithi ukukhanya kwelanga kofana nokukhanya kwensuku eziyisikhombisa zelanga. Kusho ukuthi uhlala ekukhanyeni okumangalisayo, uba sekukhanyeni okwenza ukwazi ukubona nento encane ubumnyama. Kuyakulekelela ukuhlala nomoya ingcwele, kuyakulekelela ngoba wenze zonke izinto icace, awuhambi ukhubeka noma kuphi ngoba uhambe kukhanyeni. iBhayibheli ligcizelele kaningi labeka ukuthi abantu abanenzondo vese bahambe bumnyameni, abazi la beya khona, bahamba babantu abaphuphuthekile. Kodwa ngiyagcizelela namhlanje ukuthi ngeke kwenzeke ungazange wagcwaliswa ngomoya ingcwele. Uma umuntu ezogcwaliswa ngomoya ingcwele, okokuqala udinga kube umuntu owamukele igama lika Jesu. 2, waphenduka ezonweni zakhe. Isho njalo incwadi yezenzo chapter 3 ngesikhathi uPetro eshumayela emva kokwehlika kamoya ingcwele egcwalisa ibandla lokuqala ilanga emva kwePentecost. Lithi iBhayibheli eshumayela uPetro, bathi sebehlabekile abantu enhlizweni zabo, bayabuza bathi senze njani, senze njani. Babuza lo ukuthi senze njani ke manje. Uyagcizelela uPetro kuchapter 2 yayincwadi yezenzo, phendukani ilo nalowo abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Uma umuntu ezobhaphathiswa ngomoya ingcwele uyaphenduka, abhaphathiswe. Hayi umbhaphathiso lo ogcwele emasontweni, nginasi certificate nami esithi ngabhaphathiswa ngino 3 months ngizelwe. Umfundisi obhaliwe igama lakhe noma ngingamazi. Kodwa ngiyakholwa ukuthi abazali babenzizwi oluthi vumelana abantwana beze kimi ningabanqabeli, ngangiyobusiswa. The only mistake ukuthi isonto lami lalithi ke umbhaphathiso. So ingane ziyasiwa ziyobusiswa. Umbhaphathiso wenzeka kuphela kumuntu ophendukayo. uJesu utheni shumayele kukho konke okudalwe kuthi okholwayo abhaphathiswe. Ngenye indlela awukho umbhaphathiso ungalizwanga izwi. Uma ingane zingalizwa izwi azikwazi-ke ukubhaphathiswa, kodwa ziyanikelwa enkosini. Lithi iBhayibheli engilifunda izenzo 2 verse 38, uma bebuza laba abanye verse 37 uthi sebekuzwa bahlabeka ezinhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenze njani na? uPetro esethi phendukani, ilowo nalowo abhaphathiswe
njengokusho kukaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, khona ke niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyingcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza, ugcwaliswa ngoMoya oyingcwele okwawo onke umuntu. Akubona abantu abathile abadinga bagcwaliswe ngoMoya oyingcwele, wonke umuntu omzalwane ozelwe kabusha, uphawu lokuthi uzelwe akube uphawu lokugcwaliswa ngamandla kaMoya oyingcwele, ngoba ngeke uyendlela ngokuhlakanipha kwakho nangokwazi kwakho, ngeke uyihambe ngemfundo, ngeke uyihambe ngemali, ngeke uyihambe ngezikhundla onikwa zona emhlabeni. Le ndlela ihanjwa kuphela ngoMoya oyingcwele. Bese lithi iBhayibheli, hambani ngoMoya khona anikufeza izinkanuko zenyama. Uma abantu bengagcwalisiwe ngoMoya oyingcwele, ngeke vese baphile ngenye indlela. Yonke impilo abayiphilayo isebumnyameni, noma bayathanda noma abathandi, kodwa impilo yabo isebugqileni, ngoba akekho umuntu onamandla okubahlukanisa nesono. Umuntu angazama ngemvelo, ingakho kwaletha uJesu ukuthi samukele yena. Lithi iBhayibheli, bese-ke sithola lo musa wokuthethelelwa, bese lo musa kuphinde kube komunye umusa phezu kwawo. Uma-ke uzophila impilo yonqoba, ifunde le mfihlakalo yokuthi Jesu, sengikwamukele Jesu, ngiyavuma ukuthi ngingumntwana wakho, kodwa ngigcwalise ngoMoya wakho oyingcwele. Udinga ugcwaliswe usuku nosuku, imihla ngemihla, uhamba ugcwele. Kuyenzeka kwesinye isikhathi uma kuthelwa amanzi, ethelwa amanzi ebhakedeni noma ebhodweni noma ikuphi, uthola ukuthi akhona amanzi ayisiceke, ngeke usho ukuthi agcwele ngoba ekhona. Khona abantu abathi nami nginaye uMoya kaNkulunkulu empilweni yami. Vese iBhayibheli lithi uma wamukela uJesu kwenzeka ngaye uMoya oyingcwele, kodwa lisho ukuthi usugcwalisiwe ngaye. Uma uzogcwaliswa, uthatha istand sokuvuma zonke izono zakho. NgokaPetro uyaphenduka, ikona ukuvuma, uyaphenduka. 2, wenza isiqiniseko sokuthi ubhaphathisiwe emanzini amaningi. Lithi iBhayibheli, khona-ke lesi sipho sikaMoya niyakusamukeliswa. uMoya oyingcwele is a gift. Manje njengesipho awukwazi ukusebenzela, kodwa-ke uyamcela, uyammema, uyamtshela ukuthi uyamdinga, udinga ahlale phezu kwakho. Bese uphila-ke emhlabeni ungaphezu kwabantu abanqobayo, hayi ngoba wena uyisikhondla khondla, kodwa ngenxa ukuthi uMoya oyingcwele uhlezi phezu kwakho. Ngikhumbula indaba la kale ndoda kwakuthiwa uSamson, indoda eyayivese izalwe ingumNaziri, izalwe ingcwele, kwathiwa impuco ingabi khona ekhanda layo, uphuzo oludakayo angaliphuzi. Wabekela umthetho etshelwa abazali, ngoba lo mntwana uzoba umNaziri eseseswini sikanina.
Yena ke wayebe nenhlanhla yokukhethwa hayi ngoba yena evuma igama lika Jesu. Lithi iBhayibheli kodwa ukugcwaliswa kwakhe ngamandla kaMoya Ingcwele kwakumenza enza izinto ezimangalisayo. Wamenza kwazi behlangana nengonyama ayibulale ngathi ubulala izinyane lembuzi. Kwamenza ukuthi umebhekene nezitha zakhe ayibulale engaphethe inkembe phethe umhlathi wembongolo. Bamenza umevalelwe amasango kukhiyiwe angquzula amasango namaketanga akhona ahambe nako. Kodwa uma ededela isono empilweni yakhe iBhayibheli ligcizelela ukuthi wathanda owesifazane uDelilah owayethengiwe ukuthi azokwazi ukuthi bathola amandla ukuthi ahlalapha amandla kaSamson. Lithi iBhayibheli egcineni wakhipha imfihlo yakhe uSamson watshela lo wesifazane ngoba lo wesifazane lithi iBhayibheli embekile emathangeni akhe. Inqwaba yabantu abaphelile bephelela khona emathangeni abantu besifazane baningi. Lithi iBhayibheli emva kwaloko umeselele khona wayesegundwa inwele. Lithi izwi lenkosi wayesethi kuyena vuka nazi izitha zakho seziphezu kwakho. Wavuka wacabanga ukuthi usavuka njengaqala. Lithi iBhayibheli wayengazi ukuthi uNkulunkulu wayesesukile kuye. Manje ngifisa ukuchaza leli phuzu ukuthi uma umuntu ehlukene nomoya oyingcwele uba nenkinga engapheli. Ugcina eselingisa engaqondi ukuthi uNkulunkulu akasekho kuye. Lithi iBhayibheli uma sevukile kwasho ukuthi uNkulunkulu akasekho, amandla okuphila, amandla okunqoba awasekho kuye. Izitha zakhe zambamba impela, zamkopolota amehlo, zamenza wahamba empumputhe, zamenza waphila empilweni yakhe engasenayo idirection. Idirection ilahleka ngenxa ukuthi umoya kaNkulunkulu uthuthile kuye. Wadinga athathwe ahambe ayodansela uNkulunkulu abanye. Akasabone emehlweni usedansela abanye uNkulunkulu. Uyihlaya uyinhlekisa. Bonke abantu abalahlekelwe umoya ingcwele babanjalo. Bagcina beyinhlekisa, abantu behlekisa ngabo. Khumbuleni indoda eyakayinikela kuJesu iwumuntu wayedlela ke lezi zinto ezidliwa zabantu besilisa otshwala nonsangu. Uma uJesu emkhulula lapho wamnika nomsebenzi, isimo sakhe sonke sempilo sashintsha. Wakwazi nokuthenga imoto, yonke impilo yabonakala iqhubeka. Uma sebona ukuthi iyaqhubeka impilo yakhe wayesebuyela ezintweni ayekhishwe kuzo. Wabuyela kubantu besifazane kade eganiwe vese, washiya umkakhe wagijima nabanye, wagcina esebuyela etshwaleni. Uma ke kuhleziwe la kuphuzwa khona babesho kancane abantu bathi awuphakamisa mfundisi. Esebamba lokho kuphakanyiswayo okudliwa amadoda. Eseyihlaya behlekisa ngaye. Abanye baze basho bathi wasiza wayiyeka lento yokukholwa besikubona kona ukuthi impilo yakhe iqhubeka kahle. Nathi sesicabanga ukuyithatha kodwa usizile ngokuthi ubuye uyiyeke ngoba manje siyabona ukusho ukuthi ayikho. Bemenza ihlaya ibikhona ibimnikile impilo.
sonke isimo besishintshile kodwa uxabana nomoya ingcwele ngemkhuba ayi-introducile empilweni yakhe yenza wabuyele ebumnyameni woba impumputhe wafana noSamson. Ngiyaqinisa kini ukuthi uma nifisa ukukhululeka mcele umoya ingcwele, mcele ukuthi ahlale nawe, mcele ukuthi akaphile phakathi kwakho, mcele umoya ingcwele ukuthi akame kanye nawe, ngoba uma wenze njalo ngeke ube nenkinga. Iminyaka yakho uzoyiphila unokuthokoza okungapheli. Izwi lenkosi lize lagcizelela kwenye indawo lithi umbuso kaNkulunkulu awusikona ukudla nokuphuza. Abantu abaningi bacabanga ukuthi uma benokudla bayabusa, uma bephuza bayabusa, bajabulela. Lithi iBhayibheli cha, umbuso kaNkulunkulu akusikona lokho. Bese lithi umbuso kaNkulunkulu ungukulunga, ungukuthula, ungukuthokoza kumoya oyingcwele. Uhambe emhlabeni ungalahla unembeza. Uhambe emhlabeni uma ubona abantu behlanganisa amakhanda ungathi bahlangene ngawe. Uhambe emhlabeni unokuthula okudlula ukuqonda konke. Uze ukuthi awesabi lutho, awesatshiswa ngalutho. Senke ngaba nabantu ababili abagulile bephethwe igciwane lelidlulile, hayi corona, i-AIDS. Laba bantu abesifazane bobabili uma bengifonela bengitshela amazwi afananayo noma ngekhathi ezihlukene, bethi nje ngiyafa kodwa ngiyakwesaba ukufa. Okwami inkosi yayingilekelela ngako ukubaqinisekisa ukuthi umuntu okholwayo akafi, and into enza angafi ukuthi unomoya oyingcwele phakathi kwakhe. Bese ngigcizelela kuba ukuthi wothi ngolimi lwakho angifi, and basho leyo nto kade seshilo umuntu ukuthi ngiyafa and ngiyakwesaba ukufa. Ngibanike leyo assurance ukuthi uthe uJesu okholwa yimi akasaze afa naphakade. Uma sengikulethile leso siqiniseko bese besho i-miracle ukuthi inkosi ibanika ukuphila njengokusho kolimi lwabo. Lithi izwi lenkosi uma sikhuluma thina leyo nto siyishoyo iyenzeka, siyabhajwa noma siyabanjwa ngamazwi omlomo wethu. Ngicela ke wena sesothandaza utshele lenyama yakhe ehlulekayo, uyitshele ukuthi ngingumntwana kaNkulunkulu. Namhlanje ngamukela isipho sikamoya oyingcwele. Ngiyasamukela ngoba isipho ise-gift. Ngiyasamukela isipho sikamoya oyingcwele empilweni yami. Ngizohamba ngingumnqobi, ngizohamba ngingasenzi isono, ngizohamba ngingaguli, ngizohamba ngingaphezu kwabanqobayo, angizusaba lutho ngoba wena Jesu moya ingcwele ungakimi. Ngiyafisa ukuthi wena olalele le ndaba nalomyalezo mmeme. Uma uJesu ungakazi umeme, qala umeme yena. Umcela uthi Jesu ngena kimi. 2, ucela makukhona abantu ababhabhadisa emanzini amaningi ukuthi bayokubhabhadisa uma ungabhabhadiswanga. Okwesithathu lithi iBhayibheli uzokwamukela lesi siphiwo esitholakala ngokukholwa egameni likaJesu, isipho sikamoya oyingcwele. Ngiyacela namhlanje
thatha ilungelo. Uma kungenzeka uphinde uthathe nensukwana uthandaza uzila ukudla umcele ukuthi moya ingcwele hlala nami ngoba ngaphandle kwakho ngiyahluleka, ngaphandle kwakho ngiyanqotshwa. Ngakho ngiyambonga uJesu sengiyakhuleka. Ngicela ukuthandaza nawe noma uhlaselwe yini, umoya kaNkulunkulu uyaphilisa, umoya kaNkulunkulu uyakhulula, umoya kaNkulunkulu ususa iziqalekiso, umoya kaNkulunkulu uletha isibusiso, uthola umusa phezu komunye. Asikhuleke. Baba wethu ongcwele, ngegama likaJesu waseNazaretha, nangilo myalezo moya engcwele ubekile enhlizweni yami ngalolu suku, udlulise utshale kubantu moya engcwele abalalele, ubanike ithemba lokuthi umusa ufikile nokukhanya kufikile emhlabeni, ukukhanya okuze ngoJesu. Umoya kaNkulunkulu ahlale phezu kwabo, baphila impilo yokunqoba ngayo uKristu omgcobileyo, abagulayo basinde, bakhululwe ifeni, abaxakekile bakhululwe, zonke izimo zabo zime iphelele, bengenamahloni ngoba wena Jesu inkosi uvukile kwabafileyo. We thank you, Lord.